ULimit umfokaNala ushiya abalandeli bakaBhekumuzi Luthuli behlengezela izinyembezi. Lo mculi osasemncane uphoste ividiyo ezinkundleni zokuxhumana ecula ingoma kaBhekumuzi Luthuli. Leyo ngoma kaBhekumuzi Luthuli la ayivalelisa khona uLucky Dube naye ongasekho emhlabeni. Abantu kade bekhomenta ubuvele usheshe umbone okuyena okuwumlandeli kaBhekumuzi Luthuli. Ama-comments abo ebegcwele usizi nenkumbulo yeqhawe labo elingasekho emhlabeni. Bekufanele ukuba samukele ukuthi mfowethu akufanga wena kufinyama. Bekufanele ukuba samukele ukuthi mfowethu akufanga wena kufinyama. Bekufanele ukuba samukele ukuthi mfowethu akufanga wena kufinyama. Ilaluphumule ntima, ilaluphumule dube lithende, ilaluphumule ntima, ilaluphumule dube lithende. Izulu lisabonana futhi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izulu lisabonana futhi phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngakhala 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 ngakhumbula ukuthi uyekhaya ezulwini phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngakhala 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 ngakhumbula ukuthi uyekhaya ezulwini phambi kwesihlalo sobukhosi. Akekho benganqaba nawe mawusubizwa ekhaya ezulwini, usho ukuthi iphelile imihla yakhe emhlabeni. Ubani obenga